likaJesu. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu uBishophi uShabangu together kanye noPapa babushabangu egameni likaJesu. Amen. Ngibingelele kakhulu uMamduma egameni likaJesu uBishop wethu omkhulu. Hello Mami. Hello Siri. Yaphila ma. Ngiyabingelela abazalwane nonke abefundisi bonke egameni likaJesu. Ayibonge Nkosi. Sisuka eFryhead bazalwane. Sisuka eFilidi. Sathi masibona ipost sathi hayi siyayi. Kodwa into esizoyenza sovala umlomo ngeke sisho. Size safona sesiduka somewhere ngafonela usisithobo ngenxa ye-location abebesinike yona yasifaka kwenye indawo kanti singandawonye nosisithobo sakwazi ukufika. Makabongo Jesu. Makabongo sana. Makabongo ophilayo. Makabongo namandla. Owahlatshwa ngenxa yeziphambeko zethu. Lithi iBhayibheli libazalwane. Ningakhathazeki ngalutho. Ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Zikhona izinto ezingakwenza ukuthi ukhathazeke. Kodwa ngicela ukusho kuwe namhlanje ebusuku. Lithi iBhayibheli ningakhathazeki ngalutho. Isifikile ibhili yakamasipala bathanda uzoncisha ugesi. Kodwa lithi iBhayibheli ningakhathazeki. Yini edala ukuthi ningakhathazeki? Eyokuthi niyamazi yena osuplya bonke all our needs according to his riches in glory. Lithi iBhayibheli Shabang. Uyamlungiselela owakhe uJehovah. Esalele. Hawu, usuthini Manyathi? Lalela. Ngalesikhathi